Sanibonani la kuwanisho Phakama, nibingelele lo sifundo. Umqasho stories. Ubhalelwe u-Anonymous ebhala nje ukuthi simfihle engaveli nokuvela. Udaba lakhe lumi kanje. Ngowesilisa ngihlala emqashweni. Umqasho engihlala kuwo umuzi onabantu. La ekhaya kunabantu besifazane. Ngithe mangifika ngathandana noyedwa wabo namanje sathandana. Kuthe ngelinye ilanga sihleli endlini yami siphuza nabo labo sesibala ekhaya. Kwenzeka ukuthi ngagcina sengihlala nomunye omncane wakhona la ekhaya. Kade ngangibona ukuthi lo mncane ngathi unezinsolo zokungifuna. Salala nje naye uyazi ukuthi ngithandana nosisi wakhe omdala. Sagcina sesijwayelene nje ukuvakashelana nalo mncane ngisho singaphuzanga but besivumelana ukuthi asijoli. Inkinga yayiqale lapho omncane eseyithwele una 2 months sikhuluma. Ungitshela ukuthi angihlukane nosisi wakhe omdala. Uma ngingafuni uzomtshela sonke isitori sami naye. Inkinga yami mina ngiyamthanda lo mdala angisazi ngenze njani ngicela imibono yenu. Nangu umbukeli wethu babukeli nalo udaba lakhe lasemqashweni. Wawungenze njani wena ubhekene nalesi simo? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga.